kulonje akubusisa uNkulunkulu lolu kopastor lo bechaza amaphupho inombe yami isebenza ngoba umuntu ongumlandeli wechannel onikela wechannel uma member channel kuphela so ngo9 ka 5 ntambama on WhatsApp from Monday to Friday kuphela shabe discussa amen pastor ngiyabilalela ubuzo uphupha inkukhu uhlukabela amaqanda inkukhu was trying to hatch the chicken was hatching eggs or be incubate amaqanda ebivukomela amaqanda nalo singakusho kungenzeka information esiyilethayo kungabi yiyo or inganele ngoba one dream isho izinto eziningi kubantu abahlukahlukene ngazakwethu so la-ke number 1 kwabanye uma uphupha inkukhu kuwupha oluhlu uma ifukamela amaqanda lokusho-ke ingakhomba nje imizamo yakho yokulondoloza umklamo lokho kungase kukwenzela inzuzo ngokuhamba kwesikhathi noma-ke umuntu owongayo futhi owandisa ingcebo nemali njengamanje 2 kwesinye isikhathi uma uphupha inkukhu kuyaba uphawu oluhle uma ifukamela amaqanda lokho sokusho ukuthi kungenzeka umuntu ongalindele inhlanhla nokubusiswa ngomsebenzi okanye ngengcebo noma ngenzuzo ngomklamo okuzobe sekwenza ukuthi ube umuntu onenhlala kahle yabona ngani number 3 unganibheka kanje ngenzeka ukuphupha inkukhu kuba uphawu oluhle uma ifukamela amaqanda lokho kungabuye kukhomba ngenzeka ukhombisa ukuthi umuntu onenzalo eningi futhi ukhulelwe njengamanje noma-ke uzokhuleliswa umuntu yabo number 4 omunye angayibheka ngokwesintu angavela athi-ke ukuphupha inkukhu kuwuphawu olungaba oluhle uma ifukamela amaqanda lokho sokukhomba ukuthi kungenzeka kunesidalwa senhlanhla isilonda sifukamele ubunhlanhla emsamo futhi-ke lokhu kuzokwana lobu bunhlanhla uphinde uthole novuzo omuhle nomkhulu